Asinibingelele eNingizimu Afrika, asinibingelele kuphi nakuphi la kufinyelela khona iphimbo lami njengamanje. Nibingelelayo ka mfowami ngone phansi le eJolvet. Bafowethu, I'm here to bring an update of what exactly is happening kumaskandi wethu kumculo wasekhaya. eNingizimu Afrika sekuyiso leso sikhathi mawusubona mina seyisukile ngizokwethulela ukuthi kwenzakalani kahle hle njengamanje emculweni wesintu, emculweni kamaskandi. Siyazi sonke ukuthi ke njengamanje insizwa kuSminoff indizili yakho lapha eDubai, lapho khona iyoshuta khona music video wengoma yayo esihloko sithi ke iRush Hour, ukuphinde kube isihloko sayo ke lapha ke ialbum. Simemezelele kuSminoff ukuthi impela ke usefikile khona eDubai, lapho kulindeleke khona ukuthi ke ashuthe ke khona ke music video wengoma yakhe iRush Hour. Okay, amanye ama-updates enzekalayo ngaphansi ke kumculo kamaskandi. Silindele sonke ukuthi laphana ngomhla ka-30 ke uMthandeni Gcwamelisha Manqele ke ulindele ukuthi adedele ke album yakhe esingakasazi isihloko sayo ukuthi ke sithini ke, kodwa ke i-back cover ke iseyikhiphile. Umthandeke kule album yakhe ke ayinengoma ke ezungu 13 ngoma ezu13 ke kule album usebenze namaciko esingabala kona ke umphako ke ozoba imbongi laphana kuyona album ku track number 4, aphinde ke wasebenza ke noGadla Nxumalo ke laphana ke ku track number 7, waphinde ke wasebenza ke noShwi ku track number 8, wasebenza ke nalaphana ke umJix okuyona ke ingoma ke abayibuza ngayo abantu abaningi ukuthi ke ahlehle ngempela ke ithini ke ingoma efisherishe ke umjikijelo. Ngabe mhlawumbe kuzobe khona iphimbo lamjikijelo noma ke kuzobe khuluma noma ke kunomunye umculo ozibiza ke ngomJix. Lapho kulindeleke khona ke lokho ukuthi ke kucace ke ngomhla ka-30 lapho ke khona ke Umthandeni Gcwamelisha ke ezobe ke khona release album yakhe. Amanye ama-updates akhona ke phansi komculo kamaskandi ke ngesikhohlwe ke indaba ukuthi ke ngomhla ka-30 ke uKhuzani is going to launch i-album yakhe ke khona laphana ke workshop esihloko sithi angidlali ke nezingane, la zoyidedela khona lapha azolauncha khona ke workshop. Kanti ke i-album yakhe Khuzani ikhombisa ukuthi abantu bayithakasela kakhulu ke njengoba ingoma eziningi zakhe ke sezingaphezulu kwemillion. Nje sikhuluma nje today ingoma kaKhuzani ke reach ke u2 million views ke ingoma ke ayicula laphana ke noThibela esihloko sithi ke angidlali nengane ke okuyiphinde kube yisona futhi isihloko ke se-album yakhe Khuzani ayikhiphile ke ethi ke angidlali nezingane ke ukuthi album uzoyilauncha ke ngomhla ka-30 ke kuwona ke lenyanga. Asingakhohlwa futhi ukuthi ke uSicebi Inkosi Amagcokama naye futhi uzodedela ke album yayo esihloko sithi Silent Treatment, enengoma ke ezingu 16. Lo album nayo izodedela ngomhla ka-30 ke kuwona kuNovember kunyaka 2024. Isihloko sale album ke ethi Silent Treatment, kanti futhi ke une live in concert. Usho ukuthi ngomhla ka-30 into ezizobe zenzeka ngoSicebi izobe ziwu2. Uzobe ededela album lakhe ethi Silent Treatment, asebenze kuyona noGandaganda, wasebenza khona futhi noSine Ntuli ke, aphinde futhi ke abe ne-event yakhe ezobe ilaphana ke Playhouse ebizwa ngokuthi ke live in concert. Lapho khona izofeaturisa khona amaciko ke esingabala kubona uNtencane ke, sibale kubona ke uMdumazi, sibale kubona ke uSminoff ohambile woshutha ingoma phesheya eDubai, music video ke wengoma yakhe eDubai ingoma esihloko sithi iRush Hour awushuthela khona lapha eDubai. Siphinde futhi sibe khona ke noSjava ke kuyona ke live in concert ya laphana ke insizwa ke uSicebi. Asingakhohlwa futhi ukuthi ke kunensizwa enye laphana ke emculweni ke uMaskandi ke ezodedela futhi album lapho ke igama layo ke uQhosha ngokwenza ngoQhosha ngokwenza kwakhe naye ke uzodedela ke album esihloko sithi iRisk. Album kaQhosha ke ngokwenza kwakhe ke inengoma nayo ezingu 15, kanti uQhosha ngokwenza kwakhe usebenze namapha amaciko ke ku track 5 wakhe ke usebenze noLuve, bese ukuthi ke ku track number 8 usebenze ke
nayo laphana-ke insizwa-ke uJaiva zimnike qhosha-ke ekudedela ngomhla ka-29 i-albhamu yakhe-ke esihloko sithi-ke i-Risk. For more info about the channel, you can contact me kulezi number-ke ezivela laphana kwi-screen. Number yami ithi 0752323282. I salute.